ukuthi ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenza kanjalo like i-video ebese ke uyasubscribe ke kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke i-video siyifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer umazi kwe-Betway Premiership sokubhekela lapha ya kwezimnyama i-Orlando Pirates ke kuvela ukuthi ke osukwini lanamhlanje i-Orlando Pirates ibizilolonga nomdlali eyamsayina kwiBaroka FC yaphinde ke futhi kambolekisa kuyona ke iBaroka FC laphana ke uKabelo Hositsile kubekwa ukuthi ke impela ubonakele kwi-training yakhona ke namhlanje ngosuku lwangomsombuluko. Kusho ukuthi Orlando Pirates ongenzeka isinezinhlelo engalomdlalo ongenzeka imdlalise noma inini uKabelo Hositsile from laphana iBaroka FC. Orlando Pirates kulomfana yathatheka ngaye ngesikhathi ke seNedbank Cup ka-2024 ne-2025 yamsayina yaseke imbolekisa futhi ke back kuyona ke iBaroka FC. Nazi ke indaba ivela ukuthi ke umfana engathi ke useqalile uyilolonga nazo ke ezimnyama laphana ke uKabelo Hositsile. Yona update engiphethe njengamanje, like i-video usubscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ahlangabezana kwi-video elandelayo, nisale kahle.